Makhosi, ngiyabingelela kwendlondlo, ngiyabingelela umhlaba wonke, enhla nasezansi naphesheya kwey'lwandle. Ngiyabingelela nina bodlamini, nina bolokothwane, nina bondla ngamandla okudlamandebele, nina beqhina ligadanga nyawo into wenza ndindile. Bathi uxama kahle wakwesethu uyadliwa eswatini la bemuka khona amabala bethu unangadi yenkomo. Ngiyabingelela kakhulu nina besilo, ngiyabingelela kakhulu enhla nasezansi kinina nonke. Ngifisa ukusho lokhu babukeli nabalandeli bakadokotela, lento iyangifikela and ngiyayithanda lento ye-respect and ngiyathanda ukuthi bonke abantu engibasizayo ngibahlonipha. Ngikuthandile phela lokhu ukuthi khona abantu abaphilayo ngokubuka nje amavidiyo wami, and okungijabulisa kakhulu kunakho konke, khona umama nje oqeda ukusuka la kimi ugqube ubaba wakwakhe wamletha la, wazothi ngicela sihambe siyothatha lo 15 to 30 minutes lo ngema lwasambeni siyomthatha baba iphemithi lasambe soyithatha ngeke baba. Ngiyayithanda phela lento, uyazi mangabe ningama couples nje kwenigqubane niye kudokotela, yedokotela mane ubaba mane uthi mayelayisha akasafiki nomthwalo edolobheni, umthwalo usewehlisa before idolobha bese ethi abaqhubeke ngenyawo. Bantu yakuyaba khona into enjalo, yeni namadoda, yakuyaba khona into enjalo. Ungaphela thwala umthwalo uyowuchitha la owuchitha khona, ungema hambe nawe, ungema kuvulele futhi uyofika ungene kugala kada. Hayi lo mama uphuma la, Nkosi yami ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu, yinhle kakhulu lento le ayenzile. Qhube nje itekisi lakho ukuthi hayi no, hey babudlamini manje ama-shocks awasekho mahle, mayihamba ithi tsigitsi, hayi manaya ayisagcwali kahle. Hey bangizwa mama, niyangizwa kithi bomama, quba phela umbuyise la sizommasaja thina simsize ekutheni alayishe kube kuhle. Bese-ke ngithi sengiyavala babukeli namhlanje, amini kusasa ekuseni ngiyavuka ngizobe ngise Total Garage. After Total Garage sihambe siye la siya khona nabantu siyobasiza ngokumenywa usiya Viva TV, nokuhlonipha futhi management siya Viva TV 1. Ngihloniphileke ngathi cha ilanga la kusasa Nkosi yami wangihlale ngidedicate ekutheni lapha kwi-albinism okuphuma nje kumuntu onebala elimhlophe, okuphuma nje emntwini futhi ophila nebala elimhlophe, ngikuhloniphe. Ngiyaya-ke ungimemile umfoko amapholoba, ungimemile umfoko indoda kasena ingimemile. Ngiyakhona-ke kusuka kusasa ngizobe ngikhona, ngizobe nginodokotela phela umgcobo wesinko unjongo, ngizobe nginaye ngenza konke. Ababukeli nabalandeli nabathokoziswa nje isandla sami nokungibona ngibafisela okuhle, nabangeke bakwazi ukufika Nkosi yami eDurban Station eThekwini laphana la isobe sikhona, abangeke bakwazi ukufika. Ngithi kubo Nkosi yami lapho nikhona okuhle nokumhlophe nonke nginifisela nje okuhle, kodwa nginifisela babukeli emakhaya nokungeseka nje phela nalokuhlala ningilandela Nkosi yami phansi phezulu nami nikhali edokotela sengani manje ungasashuthi ukuxakeka phela isikhathi esiningi manje ngabe sizosichitha la ekushutheni namaphutha ayogcina senzeka la eyiwashini nasemakhambini thoda awasaphumi ngendlela efanele ngoba isikhathi esiningi ngi-endapha sengisichitha la. Kodwa-ke ngokuhlonipha futhi, that's why ngithe namhlanje ngithathe leli thuba ngivele. Yey bese ngithi-ke kothasi sekukhona nabathasiza nje ngokuthatha engikushoyo. Hey babukela ngixolise ngokuthi ningangiboni, bengixakekile, hey bakithi, hey kuney'ngane mina yiningami, lezi ngane zami lezi ngothasi lezi. Ngeke nilunge madoda, ngeke nilunge. Ngiyanithanda kakhulu kusasa nje kuseni kubabukeli nabalandeli bami nabo bonke abantu engibasizayo. Ngizobe ngingekho la endlini, ngizobe ngingale eThekwini, kodwa ilanga la kusasa kuphela mangiqeda bese ngiyadrive futhi ngiyabuya. uNkulunkulu nje anibusise, ngiyanithanda kakhulu. Iy'nombolo phela ngiyatholakala nazi nje 0732196664 ngoba leyo kubhalisela ukuba kuya ku-special namhlanje siyayivala.
isigcinile ayisezukusebenza. Esisebenza ile usual ehlala ngitholakala kuyona 0732196664. eThekwini ngiyanithanda kakhulu ngiyeza. eThekwini phela ningilethele inyama. eThekwini phela ningilethele konke okumnandi. eThekwini phela ningilethele nama-fruits for ukhisimusi. Ngoba phela mangabe ngizonibona kusasa sengoze nginibone ngonyaka ozayo. Hayi phela lethana ama-fruits. Ama-fruits engiwadle kangwane bakithi ngadla akukho ukudla engingakakudli kangwane. Maye bekunene. Hayi uNkulunkulu anibusise, ngiyanithanda kakhulu. Ngifuna ukubona eThekwini bazongiphatha kanjani kusasa. Ngiyehla kusasa nje kuseni, ziyalayisha imoto ziyaphuma zibheke khona yishaya umshungu zibheke khona. Bafowethu nina niseThekwini phela mawungibingelela nje uthi hayi phela sicela ipermit. Mawungibingelela nje uthi hayi ngicela phela ulokhuza ubaba ungema. Ngicela amaphepha kangema. Uyangizwa? Hayi wena mkhulu, wena foreman, wena. Awuzuthi ngifune uzothatha ipermit man. Musu kulow round buya la uzothatha ipermit. Hawu. Buzothatha amaphepha kacele. Buyani-ke madoda nonke eThekwini masihlangana uthi hey dokotela ngisacela iphepha likacele. Xamini Nkosi yami, phephisani. Hey dokotela ngisacela amaphepha kababa ungema. Hayi kalokhuza. Hayi walo baba lo munye nolaka. Ngiyanithanda kakhulu, niphile nje nonke emakhaya. uNkulunkulu anibusise, niphile nonke. Abangezukwazi ukungibona kusasa ngibafisela ukhisimusi omuhle. Hlaba wonke ababishe ey'kweletini ngibafisela okuhle. Sengivala Nkosi yami, nake ngikucelayo. Nginomusa impela. Nginomusa, ngithi niyangizwa babukeli, nginomusa. And ngiyasaba ukubona umuntu elambile. Namhlanje izolo ngihlekalelwe inkinga. Kufika umuntu ubuya kwenye indawo ngisho ukuthi ubuyaphi. Uzothi ufika upretend as if uzofuna usizo. Lokho mase siphakathi usethi manje dokotela, Nkosi yami ungangisiza nje ungiboleka imali. Angizokuboleka kanjani phela imali ngiqala nokukubona. Angithi nami imali anginayo ngiyayifuna ngiyizambalaza. Hayi babukele esingathathi indata advantage. Ngiyacela Nkosi yami. Nginobuhlungu, nginozwela. And ngasho ukuthi abantu abafuna ukuthi sisizane, let us join umndeni kaDokotela uDlamini so that ngizokwazi ukuthi mangabe nje uzothi ngibhekene nenkinga sibuke lapho ukuthi who you are, then ngazi ukuthi ngisiza. Mase kuzoqhamuka nje umuntu esethi ngicela ungiboleke imali, angisuma shonisa nini. Angisuma shonisa. Wena angisuma shonisa. Hawu. Wena. Ngithi angisoma shonisa. Kodwa ngibuka ekutheni how to help each other, especially emndenini kaDokotela uDlamini. Not everyone oqhamuka lena nalena. Uyedwa phela umuntu okwazi ukwenza lokho, ubaba le phezulu. Ubaba lo ophiwe ngapha Nkosi yami. Ubaba ulamaphosa. Uya kuphela onamandla bakithi ukuphana nje aphana. Kodwa naye phela usipha nje kancane uthi hadla agcine ku350. Naye ngizwe ngathi uyazabalaza akasafuni ngawo. Mase uzoqhamuka uthi Dlamini uyazi ungangithi hadla ngo8000 ngizobe ngipho. Ngoba sengiphumile enhluphekweni. Siyamanga njalo kaDisemba wonke lawo. Abantu baqhamuka namanga nje ashibhile. Manje sefuna ukuzoze bazoqambela mina manga. Angikufunike lokho, ngiyayicelela bakubukeni. Asibeni umndeni kaDokotela uDlamini, asijoyineni lapha, siphileni kube mnandi, sifonelane, sibingelelane. Maye umzi waseKapa ngiyawuthanda, maye umzi wase-Eastern Cape ngiyawuthanda, maye umzi waseMatatiyela ngiyawuthanda, umhlaba wonke babukeli. Umzi wasephesheya kwey'lwandle ngiyawuthanda, kunobaba nje ulaphana phesheya kwey'lwandle. Maye ungikhonzile loya baba. Ngiyabathanda kakhulu abantu. Bese ngithi njengoba nje sengiyibahile Nkosi yami Eastern Cape. Kunomfundisi olaphana Eastern Cape, Mkumula. Rev Mkumula, ngiyamthanda, ngimkhonzile, sihlala sikhuluma kakhulu. Mfundisi wami, man of God, God bless you. Whatever
whatever nje uyibona engakuthokozisi mkumla wenkosi ngikhona. Phone me usho ukuthi yebhudi yedokotela yemfowethu ungibize ngawo wonke amagama la nami futhi noma ngabe kuthiwa ngifisa ini ngizokushayela eti baba nkosi yami naku angidlile nezingane baba nakho lapha kunje iyona impilo leyo. Buka nje labo baba engibabizayo laba the reason why ngimenshina abo baba it's because of ngibalekela izinto ezithile. Ubaba akakurepoteli ngoba kunjani ukuripothela into ngoba sekusuka ngempela exakekile. uNkulunkulu akanibusiseke niphile nonke emakhaya. Kusasa ngomgqibelo ngizobe ngiseThekwini ilanga elilodwa only 3 nasonto ngiyobe ngitholakala la erondweni. Kobe kumanzi phansi. uNkulunkulu anibusise ngiyanithanda niphile nonke emakhaya niphile nonke. Ngiyabonga.